Safa saphela isizwe sobumnyama abaphathi bezwe nithule emthini. Nakhu kuchitheka igazi ezweni nibhekile kahleni. Kahleni anizweni mkhululeni. Mkhululeni ugedle ihlekisa sekwanele osekwenzekile manje. Le nto iqale kancane isizwe sicela ngesihle ngifunanga ukulalela uma besakhuluma kahle. Bavala imigwaqo bashisa ama-truck nakhu manje sebengenela izitolo. Nokholwa ngani kanti ukuthi indlu emnyama isikhathele. Lena intukuthelo yabamnyama nibaphuca ithemba labo mkhipheni. Mbuyiseni, mbuyiseleni ekhaya hlezi lento isengaphela kungakonakali. Ngoba kuyanda intukuthelo iyakhula isigcina lelizwe liyombozwa intuthu. Intukuthelo yabamnyama ayibhuleki. Banikeni abakufunayo lento nje isengaphela. Siyacela, siyacela abaphathi bezwe lalelani. Mkhululeni abuyele kubantu bakhe. Leli zwe kanti alibuswa yini intando yeningi ngoba phela isizwe sesikhulumile siyamfuna. Simfuna ephumile endlini yobumnyama. Niyivalela kanjani insika yomzansi noma benivele nicuphile? Kusazoshuma uma lento ningayisukumeli. Baphathi bezwe simeleni ngeqiniso. Sikhipheleni yena kuleli hlathi lobumnyama isikhathi sisavuma. Ngoba ulaka lwabantu luya ngokuya luyakhula. Abasaboni noma sebezilimaza bona. Lo mlilo eniwubonayo umlilo kade futhi esifubeni sabo. Awu kodwa Mzansi, naku sophila ngendlala. Lizokwehla irandi kuzokhuphuka ukudla. Mkhipheni, mkhipheni kungakonakali. Siyanicela mdedeleni manje. Iqhawe lembongi. Salute.